Kukhona-ke ubhuti obuzile ukuthi-ke engabe kuchaza ukuthini ukuphupha igundwane, noma ngingasakhumbuli kahle ukuthi ubebuze wabeka kanjani, kodwa-ke bekulapho nje ukuthi igundane lichaza ukuthini ephusheni-ke. Ngizokuthatha ngihambe nawe-ke kuzo zonke-ke izinhlobo noma-ke izindlela ophupha ngazo amagundwane ukuthi zichaza ukuthini. Ukuphupha igundane elimhlophe kuchaza inhlanhla, okungaba-ke yinhlanhla yemali, umcebo noma ibhizinisi-ke okulona. Ingakho phela kunamagundane alanda imali, amagundwane ayahambisana-ke nemali. Ukuphupha-ke ubamba igundane, lokho-ke kuchaza-ke ukuthola into eliyigugu, noma kuchaza ukuthi uzowina uma ungumuntu ogembulayo. Uma ushadile, uphupha-ke igundane elimhlophe kuchaza ukuthi-ke izinto zakho emshadweni zizohamba kahle. Ukuphupha-ke igundane endlini, ngabe kuchaza ukuthini-ke lokho? Ukuphupha-ke igundane endlini, lokho kuchaza-ke ukuthi into enhle, futhi kuchaza ukuthi-ke kunenkinga-ke ekhaya. Ukuphupha-ke igundane elimnyama kuchaza amaxoki nabantu abayizitha. Igundane-ke libizwa ngempuku, igundane lasendle elinemigqa emhlophe emhlani libizwa-ke ngembiba. Igundane-ke endlini kungenzeka lingabe related to spiritually. Amagundwane-ke ahamba imigodi yonke indawo, ahamba-ke efuna ukudla yonke indawo. Ukubona igundane endlini can have two meanings, kungaba-ke nezincazelo ezimbili ezihlukahlukene. Kungenzeka ukuthi-ke igundane lizochaza ukuthi kunesimo esingekho sihle esizokwenzeka ekhaya lapho ohlala khona. Ebese kuthi ukuphupha-ke futhi igundane lingena endlini, kungachaza-ke ukuthi ixoki eliseduze empilweni yakho kunexoki olithembile impela, kodwa awuboni ukuthi kunexoki. Ukuphupha-ke igundane elikhulu noma amagundwane amaningi kungase-ke kuchaze ukukhungathwa, izinkinga ezingaphezu-ke kwakho nawe ezikuhlulayo nje empilweni yakho enzima kakhulu. Amagundwane amancane amaningi achaza-ke ukwanda kwezinkinga.